Ngibingelele kubabukeli abahle nabathandekayo. Ngibingelela nje mina uDlobheke wakhuzwa lapha ngithi. Inhloso yami ngokuthi nginithulele le album ingokuba ngiyazi ukuthi lindo yizwe lonke sokufanele ngintshele ngokukhona enizokuthokozela kakhulu phakathi kwe album. Amangula amahle ihloko sithi amaningi amagwala. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amagwala kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Amaningi amambuka kwathembula lelo. Yanikhohlisa amagwala ngeke ngibulale. Mawinsizwa insizwanyana. Hayi. Uza kuhlekezela inwele lapha mangena leya ngoma ngani ngoba isusukushisa. Ukhala kwensingisi ukho nomshopho yofelo yoshukuthi ngasho. Ukhola lo muntu akusivile uthahlwa mesiyele nanda. Phela mangabe kunesikhwile seduze ungathatha umphoqoza umuntu umqede nyangaso. Indaba yokusuka kuhleke efana leya ngoma endlela exoba ngkhona. Ngena ngomnyama usempondo zankomo awuliyana nandaba. Ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo ngizongena ngomnyama usempondo zankomo. Ngomhla 24 CD iyaphuma. Ukuthi nje mfethu ngangabona ukuthi usuyabona ukuthi imina enguvalela kubasakazi na kubahleli bemcimbi ngokunjalo nasemaphepheni. So kodwa ngokunjalo mfethu ngoba ngiyakwazi vele ukuthi la ushaye khona ushaya kubole bengacela mfethu sibiza amakhosi ezoyilamula le. Hey unamanga kafana ngoba mina ngibizele ehlahleni engcane kanje ngibizele ehlahleni la siyobe sihambele khona. Ngiyacela mawuseThekwini kuzona zonke indawo esondelene nasedrobheni eThekwini ngiyoba khona ngo-11 isikhathi lapha workshop. Ngiyacela kakhulu umthando maskandi uyizele uzoyitholela khona icwebe futhi okuyinhlanhla-ke sikwenza isibili kulo nyaka. eThekwini ke kuthathe 3 days ingafikile iCD kodwa kulokhu Nema sihlupheke umculela kahle. ngizophinda futhi ngibalethele ngelanga yophuma ngalo beqale ngibona ukuthi beyiswa. Ngiyosuka eThekwini ngiye lapha empangeni ngase OK Rank eMarican la sibe futhi sihlangene khona sinilethele icwecwe amangona amahle. Ngiyocela kakhulu abantu abakhele lapha indawo zasempangeni bephume ngothile wabo beyothi zothenga iCD kaDlobheke ngizobe ngikhona ngifikele eMathupha. Ngiyacela kakhulu sihlanganeni khona umthando umculo kaMaskandi. Ngiyocela konke komtuba nehle niphelele khona lapha empangeni ngoba izona indawo ecishe ukusondelana lezo. Kuzothi ngomhla ka-1 uzobe ngidlala nale CD lapha emcimbini wamageza. Ingoma elibinyana phezulu sibe siphakamisa khona imini lapha. Iyo isibe sibafusha ngalo umlabala. Kuphinde futhi khona umhla ka-1 ngisuke lapha eMsinga ngiye eScott eLembeck Park. Kunomcimbi khona lapho ngeke ngidlala khona futhi. Uma usendaweni engaseScott ungasondela kakhulu uzoyibukela iminister enze idume ngaso. Kodwa umhla ka-14 siyobe silapha eDududu la soke sibagijimisa khona. Siyocela umthando waMaskandi izele uzoyibukela iminister. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi saphelela istatement. Uzama uvimba abantu bahleli bemcimbi. Khuluma. Kuphinde ngomhla ka-21 April ngiyocela ngiphelele lapha emcimbini indlaba ephika la sobe sibadobela khona umlabalaba futhi. Ngiyacela kakhulu iphelele insizwa zakithi nezitokasi. Sifune idlama sifune lutho kodwa into esifuna kakhulu nje support. Mangabe unesibhamu sakho socela la ngishiye ekhaya hayi ngoba sisizabani kodwa ngikuhlonipha umcimbi. Woy umlabalaba